Ningizimu Afrika nina benkashana kaMenzi yaphuza umlanzi angameva ngibingelele kuphi nakuphi la kufinyele khona leli phimbo njengamanje lami igama ngumveza ngithuthu Khumalo bathi la sibona amagumede mothi mhlawumbe usemusha kuleli khasi ngizophinde ngicela enze sure ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke wengane zakwethu intandokazi yomculo intokazi uNaledi Aphiwe usephumela obala mayelana-ke nomkhosi womhlanga. Kunevidiyo esisabalele enkundleni zokuxhumana la kade edlulisa khona ukungaphatheki kahle kwakhe elaphana ngalana nokuhambela umkhosi womhlanga. Kuningi kakhulu engane zakwethu akukhulumile, kodwa-ke angingandi kakhulu, ake ngikudedele nansi ividiyo uzwele kabanzi ukuthi-ke ikuphi okungamphathanga kahle nanokuthi useze wakhipha nesinqumo sokuthi ngeke aphinde alubeke olwakhe unyawo laphana emkhosini womhlanga ngenxa yelisenzo esibi abamphathe ngaso laphana-ke emkhosini womhlanga. Nansi ividiyo engenza ukuthi sichazela intokazi uNaledi Aphiwe. Hayi ngihambe emhlangeni-ke uma ngihamba oh ngifike nge-V class. I-V class engijwayele ukuhamba ngayo kwigigi. Ayi okay nakhona alingishiyanga esangweni lingishiye ngasesitolo. Hhayi uma ngifika-ke ulayini ube mude. Ngithi thi ngiyafika phambili hawu kuthiwa umhlanga usuphelile. Kanjani manje mina ngingakawucoshi? Hhayi okay. Ngithule nje ngivele ngibhoreke nje yazi ngivele ngibhoreke. Ah isilo singibiza emva kwetende. Mase ngibiza emva kwetende sivele singichazele nje angibhori nje naye cause phela ngi-WhatsApp naye yabo. Sijwayele nje ukukhuluma siyazana. Avele angibhore nje ngimbuze ukuthi umhlanga wami indaba ongawubeki like separately yabo. Yabo hhayi-ke ngivele ngibhoreke nje hawu mama eh mina nje sengi-right ngokuya emhlangeni bafethu because manje it's been like 3 years ngiya laphayana emhlangeni manje nje bethu into eyenzeke this year nje shame awu hayibo siyacomplainelwa manje ama-V class. Mina i-V class vele ngihamba ngayo vele ngeke ngingahambi nge-V class. Ngivele ngabhoreka nje ngivele ngabhoreka cause phela ngihamba nayo kuma-gigs vele nje ngabhoreka nje ngivele ngabhoreka nje guys. Ngiphinde ningibone emhlangeni ngiyaxolisa kumatshitshi ukuthi nginiphatha kabi. Nithule-ke namatshitshi-ke nithule-ke ningathi vuni namatshitshi la but ngiyaxolisa konogqe.